Good morning, children. Sanibonani bangani emakhaya. We're so happy that you've joined us for another episode of Kids Live. Siyathokoza bangani ukuthi sibe kanye nani kwenye isiqephu se-Kids Live. Children, I wonder, have you ever sat down and thought about all the people that you know? Bangani, nginombuzo. Wake wahlala phansi wacabanga ngabo bonke abantu obaziyo na? I can remember when I was a little child, when I couldn't sleep in bed, I'd lie in bed. Ngiyakhumbula mina ngisayingane encane, uma ngingakwazi ukuthi ngilale ebusuku, bengizovele nje ngihlale embhedeni wami. And I tried to count all the people that I know. Ngizama ukubala bonke abantu engibaziyo. Of course, it's mummy and daddy and my uncle and my auntie and my brother and my sister, my other sister, my other brother, my other brother, and so the list would go. Bese ngibale, ngibala umama, ngibala ubaba, ngibala udadewethu, nomfowethu, no-anti wami. Kanjalo kanjalo ngiqhubeke nje ngibala bonke abantu engibaziyo. And then I would think of my teachers and my school friends, and then I would have to stop counting because I didn't have enough fingers. Ngicabanga othisha bami, ngicabanga abangani bami esikoleni, ngize ngigcine ngingasakwazi ukuthi ngiqhubeke ngibale ngoba sekuphele yona iminwe esandleni. If you think about it, there's probably a lot of people you know. Mawucabangisisa mngani, baningi abantu obaziyo. And not just people who are in your life today or now, also people who you once knew or even people you have read about. Mhlampe akusibo nje abantu obaziyo abasaphila njengamanje, mhlampe abantu owake wabazi esikhathini esidlule noma abantu owafunda ngabo encwadini ethile. The children, I've been thinking it's not just the people we know, it's what do we know these people for? Kodwa bangani, esengicabanga manje ukuthi akusikho nje ukuthi obani esibaziyo, kodwa laba bantu sibazela sibazelani. Maybe you know this person. He seems to be very popular at the moment. Mhlawumbe uyamazi lo muntu enginikhombisa isithombe sakhe ngoba usendabeni kakhulu kulesi sikhathi. Or maybe even this person in South Africa, he's very well known. Noma mhlampe lo munye la eNingizimu Afrika waziwa kakhulu. But if we think about it, we don't really know them personally. Kodwa bangani, masicabanga ngakho, asibazi njengomuntu oseduze. We know of them, but we don't have a relationship with them personally. Siyazi ngabo bangani, kodwa asinabo ubudlelwane kanye nabo. And even if you think about it as a child, that these people probably don't affect your life. Mawucabanga njengengane, laba bantu esenginikhombisa iy'thombe zabo abanakho okuningi ongazi ukuthi kuthinta impilo yakho. But maybe if you think about your mother, you know your mother very well and she knows you. Kodwa mawucabanga ngoma wakho, uma wakho uyakwazi kahle nawe umazi kahle. Or your father, or maybe there's an auntie, or maybe there's a preacher that you know very well, or someone you confide in, and they know you. Mhlampe ucabanga ubaba wakho, ucabanga umfundisi wakho, umuntu omtshela noma yini nje ofisa ukumtshela yona. Bona bayakwazi nabo. Do you know, when we know someone well, we know them for something they do or for who they are. Umuntu masimazi kahle bangani, sazi into ethile ngaye, ukuthi uwumuntu onjani futhi uyumuntu ohambisa kanjani empilweni yakhe. And I just chose a few of the people that I know, and I printed a picture for you to see, children. Manje ke nami bangani ngithe ake nginilethele iy'thombe zabantu engibaziyo ngaze ngayibeka la emva kwethu njengoba niyibona. These people are probably quite well known to you as well, and their life means something to me. Laba bantu engibabeke lana, mhlambe nawe mngani uyabazi abanye babo, kodwa laba bantu banento ethize engathi ngiyifundile ngempilo yabo. Just here is Daniel. You probably know of Daniel too. Lana siyambona uDaniel. Ngiyathemba bangani ukuthi nani niyayazi indaba kaDaniel. How we remember Daniel for the way he prayed and he loved God. Siyamkhumbula uDaniel ngendlela owathandaza ngayo Nangendlela wayemkhonza ngayo uNkulunkulu. And he could stand for what was right even when everybody else didn't. Ekwazi ukumela iqiniso noma bonke abeseduze naye bengalimeli. We know King Solomon, and you might know him too. We know that he was very wealthy and full of God's wisdom. Siyayazi bangani inkosi uSolomoni njengoba umbona simazela ukuthi uNkulunkulu wamupha ukuhlakanipha okukhulu. Maybe you know of Reverend Stegen as well. Mhlawumbe uyazi ngobaba umfundisi uStegeni. He started the work amongst the Zulus, and here at KwaSizabantu, we are still reaping the fruit of his work. Owaqala ukusebenza phakathi kwabantu abansundu la KwaSizabantu sisaphila ngaphansi kwezithelo zomsebenzi wakhe. He taught us and he showed us how to live for God, and we remember these things. Wasifundisa wasikhombisa ukuthi kuyini ukuphilela uNkulunkulu futhi kuze kube usuku lanamhlanje siyayikhumbula izinto wasifundisa zona. We know Moses to have been the meekest man on earth. Siyamazi uMose naye owayeyithobile esaphila kulo mhlaba. And he could speak with God face to face. Ekwazi ukuthi ekhulume noNkulunkulu ubuso nobuso. Children, there are many people, and I can't print all of them. There are many people that I know have touched my life. Bangani, baningi abantu engaziyo ukuthi iy'mpilo zabo ziyithintile yami impilo. Angikwazi bangani ukuthi ngibabeke bonke la njengoba nibabona abanye. And it's probably the same for you, children. You know of people, and their stories teach you something. And when you think of them, you remember something. Ngiyathemba bangani ukuthi nakini kunjalo, kukhona abantu enibaziyo enibaziyo ukuthi khona abanifundisa khona. Mawucabanga lo muntu ukhumbule lokho akufundisa khona. But yesterday I was reading from God's Word and I came across a verse that really spoke to me. Izolo ngesikhathi ngifunda iBhayibheli lami ngafunda ivesi elikhulumisane nenhliziyo yami. You'll find it in Proverbs 20 verse 11. Sizothola kwiZaga 20 ivesi 11. It says, "Even a child is known for his doings." Lapho ekuthiwa khona naye umntwana uyaziwa ngezenzo zakhe. Whether they are pure and right. Uma isenzo sakhe sihlanzekile noma siqotho. Maybe we look at people who have gone ahead of us or been before us, and we see them as heroes because we remember what they did. Mhlambe sibuka abantu abahambe ngaphambi kwethu abaphila impilo ezinhle sibakhumbulela konke abakwenzile. And it's good to remember them, and it is good to learn from them. Kuhle futhi ukuthi siyabakhumbula, kuhle futhi ukuthi siyafunda ey'mpilweni zabo. But God's word says that you as a child are also known by what you do. Kodwa izwi lenkosi liyasifundisa ukuthi nawe njengengane uyaziwa ngalokhu okwenzayo. Maybe there's one child in your family, maybe little Sophie. Mhlambe kukhona inganyana emndenini wakho, mhlambe singambiza ukuthi uSophie. And she's always quick to clear the dishes. Mummy doesn't have to ask, Daddy doesn't even have to look at her. She just does the dishes every time. Mhlambe yena uyashesha nje ukuthi mase kuqediwe ukudla eqoqe kahle izitsha, akudingi ukuthi umama eze emthume noma ubaba embheke, ukwenza njalo. And you know, maybe this family receives a lot of visitors. That they have other family members or guests who come and visit them. Kungenzeka ukuthi isikhathi nesikhathi le mndeni lo uthole ihambele eziningi, mhlambe abantu abayizihlobo noma kungabanye abantu nje abavakashile. And you know, it doesn't take long, and the people who visit say, "Oh, Sophie, that's the one who always clears the table." Ngeke kuthathe isikhathi eside bangani, abantu beze bephawula ukuthi, "Oh, uSophie uye lo ohlezi eqoqa emva kokuthi sidle etafuleni." Oh yes, I remember her. She cleared the table without being asked. Bese nomunye evume ethi, "Yebo, yazi ngiyamkhumbula loyo mntwana, wavele nje waqoqa kahle etafuleni engakacelwa nokucelwa." Maybe when you go to school, there's always one boy who doesn't push in line. He just waits politely and then goes to the end of the line. Mhlambe nawe njengoba uya esikoleni nje kukhona ingane eyodwa yomfana eklasini lakho ongahambi ephusha abanye abantwana, uyalinda isikhathi sakhe ukuthi naye eze ekwazi ukuthi engene. But this little boy is consistent and he never pushes in line. He's always polite. Ngeke futhi ngani umthole lo muntu ephusha omunye noma emkhipha endaweni yakhe. Uzohlezi elinda ukuthi wonke umuntu eme kahle naye ethathe indawo yakhe. And it doesn't take long. The older grades and the teachers, they say, "Oh, that's the boy who always goes to the end of the line." Ngeke kuthathe isikhathi eside bangani, othisha kanye nabafundi abanye nje abadala bembone lo mntwana ukuthi lo mfundi yilona ohlezi ethobela abanye eyimele emuva kwelayini. So children, the message for you today is to remember the things that you do, you will be known for. Manje bangani-ke, umbiko wethu namhlanje ukuthi sikukhumbuze ukuthi yonke into oyenzayo uzokhunjulwa ngayo. If your actions are pure and right, that's what people will know you for. Uma indlela owenza ngayo izinto ihlanzekile, iqotho, abantu bayokukhumbulela lokho. And most importantly, the Lord Jesus is looking from heaven. Kodwa okukhulu kunakho konke ukuthi uJesu Kristu uyasibuka, esibuka esihlezi ezulwini. And he's looking for a child that's pure and right so that he can glorify himself and use that child. Ebuka ukuthi ethola ingane esebenza ngobuqotho ukuze ekwazi ukuthi ayisebenzise. Don't think that you have to be an adult or someone old or wait 100 years or 1,000 years before you can be a testimony for the Lord Jesus. Ungacabangi nakanye mngani ukuthi udinga ukuthi ulinde iminyaka eminingi, mhlawumbe uze ukhule ube mdala, mhlawumbe ulinde iminyaka eyi-100 noma eyi-1000 ukuthi uze nawe ukwazi ukuthi usebenzele uNkulunkulu. No, today, there where you are in your home, you can be pure and right before God. Cha mngani, namhlanje nala ukhona ekhaya la ukhona uyakwazi ukuthi umphilele uNkulunkulu ngenhlanzeko kanye nobuqotho. And God will be glorified. uNkulunkulu ekwazi ukuthi adunyiswe. Let's pray. Asithandazeni. Lord Jesus, thank you that you taught us today. Nkosi, siyakubonga ngokuthi usifundisile namhlanje. Even children are known by their actions. Ukuthi Nkosi ngisho nomntwana uyaziwa ngezenzo zakhe. Will you please teach the children and help them to do what is pure and good? Siyacela Nkosi ukuthi ubafundise abangani ukuthi bekwazi ukuthi benze lokhu okulungileyo nokuhlanzekileyo. So that you would be glorified and that you can use them. Ukuze babo ukhazinyuliswe ukwazi futhi ukuthi ubasebenzise. Amen. Amen.